Nevoice encane nje mhlawumbe sikhulume ngokusebenzisana kwakho nje namageza kuze kube manje kusho ukuthini ngoba ngiyakubona awusekhaya. Yes, ngikhona. Yazi ngathini ngifela ngisekhaya, ngifela sengifikile la ngifuna ukubuya khona. Ngifela safe nabo futhi bonke laba bangikongile bonke overload ununu noPotso Bhodani. Ngifela engathi siyaphambili kakhulu loba kunala lapha ekhoneni. Yeah, uTundu nakasale. Igiant yethu. No, ulokuzana ukukhuluma indaba ukuthi kunanomsebenzi enohlanganisayo naye lapha ke uPotso mhlambe sithi fahla nje ngawo. Yes, khona ingoma esenzile ndawoni. Sizoyicula khona ngomhla ka1 estage sokwe sibone ukuthi uPotso uzoyiperforma kanjani. Ashayipho. Samsusa kancane kumaskade simuthi ngala ke. Oh kancane. Unako ukuthi line kodwa noma ababili nje kule ngoma yeni. I-present le. Inazi queen bafwe njalo ile. Nayi nazi queen ile. Ikumaskande. Hey madoda. Ivele ke uyiphakathi. No. Point of correction angikho iwivu. Okay, no, khona lokho. Izobe khona ishopkhoma noma kanjani madoda lapha emsinga beyisinga bukhoma lapha ke Nazi Queen njengoba sizwa ke kuthiwa lapha ke isebenzisana lapha ke namageza kodwa mhlambe ngifuna ukubheka la bamnala mhlambe noma Potso mhlambe wena uzongibeka esithombeni ilana phi ihamba kanjani abaculi baningi kakhulu baningi ngiyabona nizokwenza njani ngempela nizoshiya bani neke bani hayi sisahlela nobaba umuntu owazi kahle ngoba uyohlela imicimbi babunala yebo kusho abekho nje ufuna usihalisa ngabo ukuthi hayi yabona ubani bangasibalini ekhaya.